Yebo bhuti Zanefa kunjani? Ngiyaphila futhi kunjani? Siyaphila. Yebo. Yini ungaphathiswa komculo bhuti? Ngikuthanda kangaka kodwa. Yini wena ungayiphathisi kwekwerekwere njengoba ubuya lena? Hawu ngiyikwerekwere kanjani? Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta-ke yena-ke uZanefa Ngidi. Abaningi benu-ke bese bezwile ngokudlula kukaSicebi emva kokuthi abe sengozini yemoto. Yase-ke idlula kanjalo-ke inkosi yamagcukama-ke umphefumulo wakhe-ke ulale ngokuthula. So angazuthi-ke izingqoleke zomaskandi-ke zihlanganise igroup laphayana ku-WhatsApp ukuze zizokwazi phela ukuthi zikhulume ukuthi zihlanganisa inani ukuze phela umngcwabo wakhe-ke uSicebi ube muhle, kukhombisa phela ukuthi bekumaskandi nje okade edumile okade ethandwa. uZanefa-ke hhayi ovesane wakhwela wadilika, wakhulume ukuthi mase kufiwe sebeyamazi, uma kungakafiwa abamazi, kade ayefa indlala kodwa abamnaki. Wavesane wawona nje umcimbi wawuqeda. So-ke isona-ke i-screenshot-ke esitrendayo sakhe-ke uZanefa lapho khona ekhuluma khona ethi makudliwa aningifake kodwa makufiwe niyangikhumbula, sengifile indlala nikhona, ngeke ngikwazi kuthiwa lenhlamba, ngeke nje ngize ngikwazi. But-ke waqhubeka wathi ngiyinkomo edla yodwa mina. Waqhubeka nenhlamba-ke, laba abangifake la angilona inhlamba. Waqhubeka wathi-ke kuyezwakala lapho emuva. Asazi noma bagcine bemkhiphile yini noma bagcine bengamkhiphanga yini, kodwa nje uyabona nje naye ukuthi lento ayibhalile ayikhombisanga nje ukukhula. Bayamgxeka nje abantu abaningi bathi phela akacabangele uSicebi, ayeke ukuzicabangela yena yedwa. So-ke comment down below na-ke nawe-ke umbono wakho ngalolu daba ukuthi wena engabe uyibona kanjani. Engabe yena-ke uZanefa wenze right ukuthi akhulume kanje noma nje benkungamele befanele agobise ikhanda kuthi-ke mase kuqediwe-ke abanyele-ke abatshele iy'ndaba zabo. Comment down below umbono wakho. Bathi-ke siyivala lana-ke ividiyo namhlanje siyibeka ungqi. I really hope usenjoyile ividiyo namhlanje. If we enjoyile, make sure to smash the like button, uphinde usmash nalo subscribe button. And mina-ke I will see you in the next video. Bye.